Durga, Lakshmi, Saraswati. Boza neplate lomcimbi lapha. Umakoti wami sefikile. Durga. Hayibo Durga, yini manje le? Ngicele iplate lomcimbi kungani manje seniphethe imthwalo? Kwenzakalani ngempela? Gogo. Senza amaphutha amaningi kulomuzi. Kodwa wonke sawajezela ngalinye ngalinye. Noma ngabe sinephutha elikhulu noma elincane. U-AJ ngikumbone nje sixolela. Nami futhi ngiyakholelwa. Noma ubani owenzile iphutha, kumele ukuthi abhekane nemphumela yalokho. Kodwa Lila yena wenza icala elikhulu elingasoze lathethelelwa nanini. Durga, Gogo, angeke thina sikwazi ukuhlala emzini odwa noLila. nathi asikwazi ukuthi siphumelelise izifiso zakho. Ngakho ke siyahamba. Ngicela ungilalele Durga. Durga, ima Durga. Saraswati. Nkosazana Sarojini, kulunge kanjani ngempela lokho? Uma nqabela uLila kulendlu le, sizoyapi thina ngempela? Ungakhathazeki. Yehlisa umoya nje wena. We Durga. Lalela. uLila ngiyazi ukuthi uphoxile lo mndeni. Kodwa manje unkosikazi kaAbhiram, umakoti walomndeni. Ngizocela ukuthi umamkele. Noma eziphi incazelo noma imibuzo nayo mntanami ngaye sizoyiphendula leyo nto. Hayi manje ngiyacela ukuthi ubuyele ngaphakathi mntanami. Cha gogo, angeke size simenzele amasiko. Ngeke simvumela angene kulomndeni abhidlize yonke into. Durga. Durga kungani? Kungani usho lokho?
Ngiyaxolisa ngempela ngakho konke okwenzeke lapha emshadweni. U-AJ noLila bashade ngey'busiso zawo wonke umuntu. Umuzi wakho umuzi wakhe manje. Siyacela ukuthi umamukele. Umalume uqinisile Duka. Kuzomela ukuthi simvumele uLila ngene endlini. Ngaphandle kwalokho kodwa ubaba akakaze azaveza imizwa yakhe ngalokho. Uma kukuthi akahambelani nayo, sobanike thina ukuthi singavumelani. U-AJ akakasikhiphisi isinqumo sakhe manje. Futhi lokho akusho ukuthi useyawamukela lo mshado manje. Umethule engasho lutho kusho ukuthi sacabanga. Aze aqale avule umlomo wakhe akhulume thina kumele siqagule lutho. Ngiyakuzwa kulungile. Kodwa Durga, ucabanga ukuthi kuwumqondo omuhle ukuthi uvele uhambe nje ushiye ivakashi zethu? Kulungile go. Sizohamba. Hayi mntanami, ngiyacela ungayenzi leyo nto. Cha gogo. Ayikho enye indlela. Ngisho inkosi ngehla yona ize la. Angeke nayo size siyilalele. Akwazi ukungilalela kodwa. Sonke isinqumo engisenzile ngalomshado bengingenxa yesifiso sikaMama noAntara. Kodwa manje ngalesikhathi angikwazi ukuphoxa uMama. Ngakho ke yonke into ayifuna uMama izokwenzeka. Kodwa AJ uLila naye wamukelekile. Abiram, woza ngaphambili ukuze sizokwazi ukuthi siqhubeke nalo mcimbi. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kuLesihlanu on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.